kusoyo simiweni kusoyo lindlela neqiniso lingukuphila izwi lakhe kukhona nongesingabuswa namhlanje busuku simi kuyisekelo esenziwe ngehanisi osana makapaya ulabasana mayaka bakhona nabanaziyo bakhona nabaletholiweyo uDuyisaya umama wakholwayo unikeza sophethe ulamayandela samukela umbiko wayizwi lembuso wakhe liphele yofana nalo liphele njengalo Ulamashataya Uramayatalamaya Ulamamayaka Ilamashataya Sisia Uksokwelistana Ulumlamo Akonamayake Mustu Amayanalamasa Uramayaka Eswelenateso Alemuyo Komo Ulamayataya Tingorjone Surunamsama Wakolona Niminimina Panate Ekalimsenano Zonka Mulugabu Sizonka Muluga Pamigo Sizonweni Salona Sizonige Sudumo Sizonige Sudumo Kinamsene
minase Yesu mumnandige Inaya ye Homuvela guwe Na ye Guwe na kaya Guwe na kaya Yesu mumnandige uhambo lwami, athi uthando lwami kuwe lohlala lu konke yami naye uzobedeka ungayiqondi wena ulazi ikulo ngoba eyohambo nami naye
Aksione yo hambo lwethu naye bese likholoso yokuyena ayisole khona inabanaye awubazalwane awu unothando Amen.
So lapha esikoleni ngimane ngisondele kwimixer nje kuphela mane kucime ngisho nanolight kusho ukuthi hayi igama lika Jesu amen. Awu haleluya bazalwane, haleluya. Awube kubakhela noma umbona njengacwebezele engajulukile bothi makalala kathanda ukupha kuwena kanti ukuphi silala nje wena. Awu haleluya. Mawubona nje isiphongo nje siphashile uthi makhelwane hayibo kwenzakalani ngesimo sesiphongo. Awu amen. Awu haleluya. Awu haleluya. Hallelujah. Hallelujah, manana. Hallelujah, manana. Hallelujah. Yes. Ngiyanizwa bazalwane senikhona. Ngizothatha ke lethuba bazalwane nginibingelele nje nonke ukuthoba nje kakhulu sibingelele abefundisi egameni lika Jesu siyathoba kakhulu. Siyabona ingceke kaNkuluNkulu sahlonipha kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela sishayele bazalwane izandla nje ezinkulu. Zincane lezo zandla lezo sishayela abantu bakaNkuluNkulu. Amen. Ngiyacela ukubingelela oma bethu ngiyabona kugcwele la endlini oma bethu imbokodo. Cela sishayele nje bazalwane izandla ezinkulu. Amen. Jesus. Intombi insizwa obaba abakhona. Cela sishayele nje sonke izandla bazalwane. Awu amen. Cela makhelwane ukuthi ya. Hayi bazalwane uyawona ngathi uyashoka. Cela makhelwane ukuthi yes. Cela makhelwane ngegama lika Jesu. Funa umtshele mina uthi ngegama lika Jesu. Uyazwakala igama lika Jesu omujiwe bazalwane. Amen. Yebo. Ngiyabingelela ke bazalwane egameni lika Jesu udada ekhona ngaphakathi ufundisa uqwabe. Haleluya bazalwane. Oh amen bangcwele. Ngithi nje angikugagule dade egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngeke ngichaze kakhulu bazalwane. Shama. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu nguMosa wandile igama akamtshali sibongo ngiyakholwa egameni lika Jesu. Amen. Kulezi insuku nje ke ukuthi mangisho nje kanje ngiyithi ngiyigcizelele lento ukuthi I am very dedicated kulento leyo. Oh amen. Ngizinikele ngokupheleleyo kulento. Amen. Ngikholwa lokho serious. Amen bazalwane. Elokubuyela emumva selabaleka. Angazi lasho nabo lalikhona ngiqala. Ikhona imicabango ukubuyela emumva kodwa angazi kwenzakalani along the way nje kwijeni yami yokukholwa. Ngithi mangithi ngifuna ukubuyela nje emumva bese ke manje kuba mnyama ke ngimane ngibona ukuthi ukukhanya kulanga phambili kuphela. Oh amen mangcwele. So ngiyakholwa bazalwane egameni lika Jesu ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu kakhulu ngendlela yesimanga. Amen. Ngizoqhubeka kosami uhlelo ngiya-understand isikhathi sethu sikanje. Kodwa inkonzo yomthandazo bangitshene kanjalo. Oh amen. Inkonzo yomthandazo imani zakhe lesasi isikhathi nje phakathi kwesikhathi sabantu. Oh amen. Bakhona abantu bathanda umthandazo la endlini. Uzimakhelana ukuthi awuthanda nomthandazo. Mengakuphendula umbusiso uyawuthanda nomthandazo. Phela uJesu kakhuluma isimanga wathi indlu yami yokwaziwa njengendlu yomthandazo. Oh amen. So ngizoqhubeka ke bazalwane uhlelo lwanamhlanje egameni lika Jesu ngokusizwa inkosi egameni lika Jesu. Amen. Angifisa ukwanda kade kakhulu ke bazalwane. Ngiyabona sengijuluke ngajuluka nabanye bajulukile bakhona abafana nami la bajulukileyo singamukelekile. Amen bazalwane. Hlema ngakubuza nje usugide kangawugida nje ngaliphi nje. Ugida ngaliphi? Umuntu sezwagumula nane Jesu impela nje. Wamukela ubani? Oh amen. Ikhona bazalwane. Cha ngifuna sithokoze, ngifuna ukukhululeke. Kodwa ke ukhono uzosenzela kahle. Cela nje ngokuthoba ukukhulu bazalwane samukele
umfundisi uQwabe egameni lika Jesu ezosamukela kule ndawo sime ngenyawo sishaye izandla ezinkulu bazalwane egameni lika Jesu. Inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba. Hallelujah. Hallelujah. Oh, inkazimulo yakho igcwele Amazulu nomhlaba. Hallelujah. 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 Ngihleli phansi lapha ngicabanga into eyenzeka ngo-2010. Nayikhumbula iWorld Cup ka-2010. Khona islogan esasishiwo ngo-2010. Obana basikhumbulayo. Hands up class. Feel it. It is here. Hallelujah. Ngicela ukuthi ukunamukela. Feel him. Feel the Holy Spirit. He is here. Hallelujah. Ngisathi inkazimulo yakho Jehova igcwele amazulu nomhlaba. Hallelujah. Hallelujah. Izulu isihlalo sakhe la ehleli khona. Inyawo zakhe zenabela emhlabeni. Hallelujah. Umhlaba ila inyawo zakhe zinabela khona. Uyadunyiswa emazulwini ngenkazimulo enkulu ngendumiso enkulu. Uyadunyiswa nasemhlabeni la inkazimulo yakhe iyehlela khona. Hallelujah. Okwethu bazalwane ukwenyusa indumiso yethu abese nehliso kwethu. Hallelujah. Ngiyanemukela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ile ntaba uNkulunkulu ayikhomba kule ndawo yakithi ukuba ngeyikhathi siqoqane lapha sizonikeza inkazimulo kuyena. Hallelujah. Ngiyamukela abazalwane bevela ezinhlangothini zonke zezwe lethu. Hallelujah. Hallelujah. Namukelile bazalwane. Khona izwe lithi elenkosi elithi uma indodana yomuntu inikhulula niyokuba ngabakhululekile impela. Phathi wohlelo abakhululiwe indodana kaNkuluNkulu bathi mabezwa nje befika kwi-environment abayijwayela vele bakhululeke. Hallelujah. Sisenza nje na i-protocol sisikhulula abazalwane. I-environment asuke ayificile uvela kusekhaya la sengikhululekile ngiyakhonza ngiyaqhubeka. Siyabonga abazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalolusuku oluhlangaka asihlelele lona. Ngithanda ukuthi kwabantu kwabendawo. Hallelujah. uNkulunkulu uyasithanda. Amen. Hallelujah. Uma sisebukhoneni bakhe bazalwane bengifisa wonke umuntu ola endlini namhlanje ayifile lento. Hallelujah. Azijani bazalwane? Kube khona le feeling ayifilayo. Ingakho ngithi ngikhumbula iWorld Cup bazalwane. Uma ukhumbula kahle bakhona basebancane leso sikhathi. Abasebadala bazalwane ifeeling iSouth Africa yayenza kwiSouth Africa yonke. Yenza ukuthi iWorld Cup ingakafiki ama South African avele senjani eseyamukele eyifila. Ayikho into emnandi njengokukhonza kwethu bazalwane uma kusivuselele uzilungiselele ube nale feeling ngafika imvuselele. Hallelujah. Much more ke isikhona ifile lento lena ukuze lo ubusuku lo bomkhuleko singathi masihlukana khale sihlukana ngaso uthola ukuthi awuzange wena uyizuze lento efana uyizuze inkosini. Feel him. He is here. In Jesus' name. Amen.
nendalo yonke iyakhothama ithi bayede ufanelwe udumo nendalo yonke iyakhothama ithi bayede ufanelwe udumo. Hallelujah. He is here, bazalwane. Ukhona ubaba yenu ukhona ubaba. Simemezele emkhathini, simemezela kwintizwe yonke, simemezele emaposini, siyamemezela kule ndawo. Ukhona onamandla, ukhona obusa ngentonga yokulunga, ukhona ongcwele, ukhona obusayo, ukhona ongcwele ophakeme kakhulu, ukhona ozikhwepha zakhe ziphelele. Olabasaya. Oh, hallelujah. Ay bazalwane. Ay. Shaya, yaya, haya, hadosha, hela, husa, nemandea. Lumtumo mkhulu usana makapateya kwanyakazisekele thele ithele lonke lanyakasa lithi lakhe ikhathesi lonke ngokuzwakala kwalizwi lakhe liyanyakasa bayekhona. There is a shift khona makasapaya ukhona. Kunamaya usatelebe kasete ufaka samadimoni atusihlupheni singafike sethi isikhathi. Ufike ikhathi zingakabi khona, ufike ikhathi sezikhona, ufike ikhathi sezingasekho. Ilizwi lakhe uyadlula konke, kodwa yena namazwi akhe yena sekhona. Alamalosa nababa barakapataya simo abakwanisiweyo. Salabaya sidaba yakhe bazalwane nazokwehlela phakathi kwenu. Lamasotoya uJehova Sebawothi, uJehova Sebawothi batabaphala uJehova El-Gibor, uJehova ngoma zonke izimpi zakhe. Ayikho impi eyahlula yena, ukhona kule ndawo. uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu ongcwele. Ubonakele phakathi kwezinto eziyisikhombisa, esandleni sakhe kuney'nkanyezi eziyisikhombisa. Umehlo akhe eshaluza amalanga bomlilo, zimhlophe iy'nwele zakhe, okhalo lwakhe kukhona iphande leqiniso. Ubani onjengaye? Phefumulela kule ndawo, phefumulela phezu kokuphila kwethu kumasaphe. Oh, hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hela mashata. Shila bayanta. Shila makapai. Umuntu Jesu angikutshela naye nokuthi umukholwa uzabuyibona inkazimulo. Bakhona nabakholwa kule ndawo ngoba the glory of God namhlanje sobonakaliswa inkazimulo. Shana mande ya. Shale mande la mama. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngiyacela mfethu ngubane. Ngiyacela ukwamukela mfethu kukanjena. Khola maya. Ngiyacela sime ngenyawo sami shayeleke ungubane izandla ezangaphambili ezosintroduce kwitimu yanamhlanje. Nawe moya oyingcwele Nkulunkulu munye. nawe moya Nawe moya oyingcwele Nkulunkulu ke Nkulunkulu munye. nawe moya Nkulunkulu munye Nkulunkulu nawe moya ke
nawe kusukela kwasendulo wawuvela Haleluya, haleluya, nguye haleluya, haleluya, uwe simangate uwe ndoda yempi uwe musi wamabusi uwe Jesu uwe simangate umana munye dabula enduze dabula uyinkosi yamakhosi wekamela umhlaba wonke phakama nkulunkulu Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Singahlala phansi bazalwane egameni lika Jesu. Thank you, Lord. Ngiyabingelela bazalwane baba wethu. Fundisa uqwabe. Siyabingelela kwelihle igama lika Jesu. Amen. Sibingelele lonke ibandla lika Kristu bazalwane likhona phakathi kwethu. Ake lishayile izandla ezinkulu ukuthi bazalwane likhona kwelihle igama lika Jesu. Thank you, Lord. Ngiyabingelela ngicela ukuthula kakhulu bazalwane abazalwane ehlele nabo lenkonzo Durban Prayer Network bazalwane ekuyona ibosizo kakhulu ukuthi lenkonzo igcine bekanje bazalwane. Ngiyabingelela uleader wayo umphethu Gumede. Ngiyacela bazalwane ethi phama nanimbona bazalwane simshayele izandla ezinkulu. Ngiyacela ayino into ephansi bazalwane. Yes. Sipha devotion kusasa. Ngiyabingelela lonke ithimba ahamba nalo. Sisibaba ngibathanda kakhulu lapha. Ngibashayela izandla bazalwane. Amen. Baba wethu bazalwane ngimthanda kakhulu. Nongisupporta kakhulu everywhere. La lekedani emakhona. Kuba khona bazalwane umpostoli uMdlanza. Ngiyacela bazalwane mshayele izandla ezinkulu bazalwane. Kanye nabazalwane ahamba nabo. Kwelihle igama lika Jesu. Amen. Ngibingelele lonke ibandla bazalwane. Engenziwe emhlabeni kodwa kukho konke ungawushiyi umkhuleko. Nayizwa lento bazalwane. Umkhuleko bazalwane akuyona into yesikhathi esithile. Kanti umkhuleko owezikhathi. Nayizwa lento bazalwane. Masikhuleka asiye akukho la kuthiwa namhlanje ke asikhuleki. Nayizwa bazalwane. Kodwa yonke into esiyenzayo siyenza ngomkhuleko. Nayizwa lento bazalwane. And bazalwane kunezinto eziningi ezakhiwa umkhuleko. Nayizwa lento bazalwane. Kunezinto eziningi nje bazalwane ezakhiwa umkhuleko. Sibona ibandla lika Jesu lehlulwa izinto ezithile ngoba liphoze umkhuleko. Nayizwa lento nabathi bakhuleka abaye umkhulekweni. Nayizwa lento bafike benze into zabo. Kanti ibandla belibizelwe emkhulekweni. Amen. Nayizwa lento bazalwane. Kanti umzalwane bakuthiwa kwakhiwa umzalwane kwakhiwa ngomkhuleko. Umkhuleko unozala kwazo zonke izinto esifuna ukuyibona kumzalwane. Nayizwa lento bazalwane. So uma ke bazalwane bami singabantu esoyeka
umkhuleko si indawo ehlezi kuyo izo-operate imimoya yamadimoni ngoba abazalwane bahlule umkhuleko. Ngoba singafika siye ngoba niya-athende babadlele, ningafika ni-athende babadlele enkulu, kodwa nisho niyafunana umkhuleko kunawo zonke izinto. Ngibona abagedari ngemkhuleko bancane abantu abakhulekayo. Yazi ngoba abawu-understand umkhuleko. Ngifuna ukunaka phansi. Funa babundaze kuchaza yonke. Ngoba solana Sibizelwe kuphi? Emkhulekweni. Thandazelana. Ngayizwa lento bazalwane. Yini sithandaza? Ingoba noJesu wathandaza. Ngayizwa lento le. Ngayizwa lento. Luka 5:16. Ngokuba uJesu wenze njani bazalwane? Wathandaza. Ingakho ke bazalwane sikufanele sikhuleke singaphezi. Ngoba uJesu wenze njani bazalwane? Wathandaza. Okay, funda verse 16 lo. Yayizwa lento le. Wayekade ehlezi nabafundi bakhe. Kwakade icuku kade sikanje. Nayizwa lento bazalwane. Washo ukuthi lo muntu akaphezulu ukuthandaza. Waseyanyomuka. Wabashiya kukhona into abayixoxayo. Kodwa wasenyomukela wayemthandazweni. Lithi ngenkathi enyomuka wayo ukuthandaza. Nayizwa lento bazalwane. Ngoba bazalwane muyikhona linganyomuki. Unenkinga. Muyikhona hlezi ithandaza negugu kuphela uzoba nenkinga. Ngoba uzogedla emthandazo. Ngokhona umthandazo oyikholi wena. Ongakuyithandaza khona umthandazo obezokusebenzela usathane. Kodwa khona umthandazo obizela ukuthi unyomuke. Obizela ukuthi ube nendawo yakho yomthandazo. La wena ongane group yakho. La uya khona wena wedwa. Ngokhona izinto ongakuyithandaze usenathi. Kodwa uzayithandaza masuwedwa noNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu angeke nawe usene group. Kodwa uzoyikhuluma nawe sunyomukile. Jesu wathandaza. Wenze njani bazalwane? Wanyomuka. Zwani ukuthi uJesu namanje usathandaza. Hebrew 5:7. Uzo introduce indaba yeprayer. Bazalwane. Okufike ngempela emasontweni abathandaza khona. Ucele nje babundaze usuku lomthandazo. Uyobona ihlazo emasontweni. Oh hallelujah. Yes. Funda sisi. Yes. Nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla okumsindisa ekufeni. Wezwiwa ngenxa wokumsaba uNkulunkulu. Lalela bazalwane. Lithi khona nje istep olwethu esokuqala senikele ngenyama yakhe. Ufunda ukuthi duwe nje kancane. Owathi senikele emihleni yenyama yakhe ngemikhuleko. Yawu emhleni yenyama yakhe ngani? Ngemikhuleko. Yayizwa lento ngoba umkhuleko uyayinikela emkhulekweni. Umkhuleko awu-athendi. Kodwa uyayinikela emthandazweni. Ngokhona umthandazo uyinikela uze umuntu oyinikelile emthandazweni. Uze uNkulunkulu esekunika i-hour ngo-12. Oh my God, phakathi lobusuku. Uze inyama yakhe ingafuni ukuthandaza. Kodwa ngeke ukuthi sewumuntu
bazalwane oyinikelile emhleni wakho ngomthandazo ngomkhuleko uvuke uthandaze. Lithi uJesu wayinikela emhleni yakhe ngomkhuleko. Waba umuntu omkhuleko. Yezwa bazalwane, uba umuntu omkhuleko. Ungakhuleki ngoba sekunezimo ezikushayayo. Kodwa uba umuntu okhuleka njalo. Owenza njengoDavide. Ethi uDavide ekuseni ngovivi vuke ngikhuleke. uDavide ekuseni ngovivi wayivuka uDavide enze bazalwane ekhuleke ngoba waseyinikelile kwiprayer. Waseyinikele emthandazweni. Oh bazalwane ngisho emthandazweni akuyona into bazalwane esiathendayo. Kodwa into esuke seyinikela kuyo. Oh hallelujah. Chapter 7 verse 25. Funa nibone uJesu ukuthi wayelokhu eqhubeka ethandaza. Ngoba umthandazo unjani bazalwane? Awuyekho. Ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Lokhu ephilela njalo ukubamela. Uthi ulokhu ephilela njalo ukubamela. Ngomthandazo. Ubamela ngani? Ngokukhuleka, ngokubanxusela. Yayuzwa bana even now uJesu ngoba sihlangene sila uyathandaza. Yayuzwa lento bana yini thanda uJesu emhleni yonke uyathandaza. So ngamele bagaba kuyimanje nje khona mthandazelayo. Ngoba ngithi sona njalo but kufanele hlezi thandaza ukuze wena ngosuku lokugcina ungalahli. Kube khona izono zenzayo ethandaze. Kube khona isono ocabangayo athandaze ukuthi engasenzi. Ngoba uphilela njalo ukubamela. Usimele uJesu ezulwini usimele ngani baba ngomthandazo. Wena ungabona unqoba izimpi kanti ungqotshela umthandazo walokumela. But ibandla lanamhlanje aluphile umthandazo. Alukuphile kufanele umthandazo kufanele kube into esiphila kuyo. Nayizwa lento ba wayiphilela njalo ukubamela umthandazo. Nayizwa lento bazalwane. Oh hallelujah. Number 2 bazalwane, to stand in the gap of others. Nayizwa lento bazalwane, to stand to the gap of others. Yabo awukwazi ukuthi ungabi naso isikhathi sami bazalwane sokuthandaza. Nayizwa lento bazalwane. Maneni bazalwane. Nayizwa lento ithi bazalwane. Khona lapha thina sesimile umthandazo yethu. Angani noma uyayiqeda umthandazo yakho. Kodwa khona umthandazo ufanele kwenze njani bazalwane? Ume usumele mina. Nayizwa bazalwane. Ngoba athi wakhulekani ningaphezi. Mathethe iphelile inkinga zakho. Siphelile izicelo zakho. Kumela mina phele emthandazweni. Nayizwa lento bazalwane. Lale khona ikhonto wayenza uDavide Psalms. Okay, Psalms. Mahubo. Psalm chapter 35, verse 13. Ngimshumayela kanje abazalwane ngifuna amavesi ngoba nazi indaba ethi. Okay. Yes. Bethe ezokuzila. Manini. Number 1 abantu abathandazela uDavide kwakuyizitha zakho. Ayizwa lento le? Tabha abantu babemthakatha.
mhlawumbe abantu babemzonda zwani naqala iqala uthe kuleni kwakhe wayembethezana bazalwane ezokuzila makuthiwa nje kwi-Old Testament umuntu umbethe ezokuzila okwazi ukuthi lo muntu uyathandaza nayizwa lento le okay umphefumulo wami ngawuhlupha ngokuzila ukudla uthi umphefumulo wami ngawenze njani bazalwane ngawuhlupha ngani bazalwane ngokuzila ukudla nayizwa lento le kukhona umthandazo owenza ukuthi uze uhluphe umphefumulo wakho. Oh Jesus. And lo mphefumulo awuhluphayo akawuhluphi ngenxa yezimo zakhe kodwa uhlupha ngenxa yezimo zabathini. Oh Jesus. Nayizwa lento bazalwane uthi wawuhlupha uthi ekhuleni kwakho wawuhlupha umphefumulo wakhe ngani bazalwane ngokuzila ukudla. Nayizwa lento khona into efanele sihluphe imphefumulo yethu ngokubona ingane ziphila impilo esiziphilayo kulesikhathi. Ubona osisi bethu bephila impilo abayiphila, ubona odadewethu bephila impilo abayiphila, ubona omama bethu impilo abayiphila, uhlupha umphefumulo wabo. Ngoba umkhuleko wami wabuyela esifubeni sami. Uthi umkhuleko wami wabuyela esifubeni sami. Oh Jesus. Nayizwa lento bazalwane wabuyela kuye umkhuleko wakhe. Okay, ngahamba kungathi bekungemngane wami nomfowethu njengokukhalela unina ngakhothama ngokulila. Uthi wow hakhothama ngokulila. Nayizwa lento bazalwane Oh Jesus. Uyamuthi uDavid uyihlupha kanjani? Uthi wow oh my God bayihlupha ngokulila njengomama elilela ingane yakhe. Nayizwa lento bazalwane njengomama enjani elilela ingane yakhe ekhalela ingane yakhe. Uthi uDavid labo bantu ngayihlupha ngabo ngame esikhaleni sabo ngathandaza ngayihlupha ngabo ukuze kube khona impilo entsha eyenzeka la kubo. Uthi angikwazi ukuthula noma khona into oh my God abayenzile ngiyangihlukumeza kanti umkhuleko wami ubuyela esifubeni sami manje ngingaboni ukuthi bake benzani kimi ehlupha wami esikhaleni sabantu ababengamthandi. Uthi wangathi abafowabo abangani bakhe ebakhulekele esizitha sakhe kodwa seme esikhaleni saso. Ngoba uyama esikhaleni sesizitha sakho uyama usikhalela ufuna siphile ufuna uvuleke iminyango emndenini waso uyama umuntu obaziyo uthi uyisitha sakho. Oh yes Lord. Ngawuhlupha umoya wakho. All right, Ezekiel chapter 22 verse 8. Chapter 2 verse 8 bazalwane. Ezekiel, oh my God. Siyahlupha emthandazweni bazalwane. Siyakwazi ukuhluphekela umakhelwane wethu. Ukuzile 7 days uzilela umakhelwane wakho. Ngoba uyayibona izimpi ayilwayo. Webazalwane make wabona impi yomuntu othile ekukhombisa yona uNkulunkulu usuke ethi ime esikhaleni sakhe lo muntu ngoba akasakwazi lo muntu ukuzenza njani bazalwane ukuyikhulekela. Okay sitholile chapter 22 verse 8. Chapter 22 verse 30 bazalwane. Yes. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango. Number 1 uma impostoli sekusetshenzwa sekufanele kube khona ozoma esikhaleni uqale kubizwe abathile abazokwenza njani bazalwane abazobiya uthango. Uthi wafuna abathile akakafune abame esikhaleni usafuna abazobiya ngoba muthandaza khona umthandazo okubiya
nayizwa lento le ubiyele le ndawo yasemaposi ukuthi noma iziphi izinto efisa ukungena kodwa ingakwazi ukungena ngoba la emaposi kubiyiwe. Nayizwa le uthi ngafuna abanjani wena kuba umuntu wokubiya uthango. uthi umuntu okubiya uthango. Okay, qhubeka. Eme esikhaleni ngaphambi kwami. Uthi ke emeke esikhaleni lo ngaphambi kwami. Nayizwa lento le ukuthi ufike wabiya. Nayizwa lento bazalwane ngoba emthandazweni ufika ubiye bese ke uma esikhaleni. Oh Jesus. Ngoba lapha esikhaleni kukhona izinto funa ukungena esikhaleni and ku dangerous bazalwane bami ukuma esikhaleni kunezinto ezithile onganazo. Oh Jesus. Ngoba esikhaleni kunezinto okumiwa ngazo leza sesikhuluma lapha. Nayizwa bazalwane lezi akhuluma ngazo ku chapter 6 uncwadi yabase Efesi. And umuntu ozoma esikhaleni bazalwane udingeka ebe nalezi ekhaya. Ngoba bazalwane bami uma sesifika isitha sifuna ukuthetha ukuthi zonke bazalwane bami ikhali my God uyimbathile yini ngoba uyanyakaziswa uyahlaselwa umuntu omesikhaleni. Zonke izimpi okisitha abafuna ukungena kulomuzi sinyakaziswa omesikhaleni. So omesikhaleni fanele kube namandla okuma esikhaleni. Fanele kube namandla ezinto bazalwane bami ukuthi ngeke kungena isitha. Awumisi into obani esikhaleni kodwa khona abathile obamisayo. Oh Jesus. Ngoba labo abamisayo uyabazi ukuthi ngeke isitha sigene. Uthi ngafuna abanjalo. Lalela athi ngiyabe nabasebaposi. Ubona iziphi zasemaposi engaka shoti nje ngabathile abazona. Sikutshisa imoya emngaka endaweni ingade abathile abazona. Entuze kungena izifo kangaka ndingabathile abazona. Ngoba kuyabiwa esikhaleni ngoba iziphi izimpi sime esikhaleni. Ngithi mina ngidekela kwakho hayi ngoba wena kodwa udinga umuntu ozoma esikhaleni somuzi wakho. Olabashi emfundweni yakho udinga umuntu ozokumela nje esikhaleni. Ngoba isitha khona into efuna ukuthi uyayitshontsha. Ngafuna ozoma esikhaleni. Oh hallelujah. Kade babuthi uzoma emezela uthi ngifuna obaba abazoma ngifuna omama abazoma ngifuna izingane ezizoma ezizoma esikhaleni. Bekuthi mando shatapha ilamaha soketapha ithapasha bebekhaleni abantu ababethi siwulunga bethi nje hila baba bashi benama asuku ethi ukuthakatha kuze endaweni befike hiphatha masa ikhamama bethi kuyeza ibethile ababosi kufika abantu abamesikhaleni. Ngaswela umuntu ozoma asiyeke ukuthandaza ngoba babuqobe sime esikhaleni. Asiyeke ukuhambela imizi ngoba sime esikhaleni. Ngokhona imizi engakwazi ukuthandaza kodwa fanele ngene ungubane ethandaze kuwo ngoba uzoba mele esikhaleni. Kodwa oh my God igole fanele ihanjelwe ngoba khona abantu abamele imntwana ukuthi esikhaleni. Elabasha ume nje esikhaleni sana mahasa ume nje esikhaleni lo eThekwini ume esikhaleni uvibe yonke imimoya ezongena lapho ume esikhaleni babudlazi ubiyile. Nayizwa ume esikhaleni njani ubiyile ngokuyabiwe esikhaleni. Sinabazalwane abashayekayo ngoba kubiyiwe laba mekhona. Ethi ngoba ngiyathandaza nje yini ukungena isitha la ingakabiyanga ngabiyanga waqala kubiwe qala kubiwe kodwa ngizosho bafundisi bami bafowethu ukuthi kumele konzo isazobiya sazobiya
Akazobia. Pedutingo siabia. Pedutingo siabia. Pedutingo siabia. Oh, sama makosa. Pedutingo siabia. Ovelelo abathakathi. Bozafikile abazobia. Oh la tapa so. Lithapha. Abanye bazolala kahle kulezi insuku. Wofike umuzi kaNkulunkulu wazobia. And I take ngoba ngimlafundisa and I take akho bantu basendaweni. I take akho bantu bambala. Kodwa sobia. Even khona abathandaza every day abekho la. But sobia. And I'm not calling it that's a val. Oh, sobia. And the movie, you check out the truth. It's just going to get I'm busy. Besu your mescali. Oh my God. Oh, I'm going to move. That's a good thing. What the is the Lord now? Sing how man thunders. Well, I'm going to sing Abia. Oh, but no, ubume kenagini. Ubiye. Ubizika marga Jesu. Ubizika marga man. Ubi. Ngafuna umuntu ozobi. Oh, bazalwane bami. Ngafuna umuntu ozobi. Kodwa ngibatshela ukuthi abafuna ukubiya beke behambe nathi. Abake bejoyine bebona izinto uNkulunkulu asenzela zona ukuthi zingakanani. Eke behambe nathi. Eke sibiye. Satapakosh. Eke sibiye. Ngafuna umuntu ozobi. Number 3. Prayer bring a result. Muka wathandaza umkhuleko wakho uyayiletha ithele. Asikhuleki bazalwane kungenzeki lutho. James 5 verse 6 and 18 Jacobe. Oh Shanama. Oh, prayer upunjabulo. Prayer wenjabulo. Oh my God. Prayer iyawaletha ama result. But umuntu obizela umthandazo okwazi ukwenza ama result ngomthandazo. Uzothandaza de no uzovela uyithandazela nje isikhashana encane awukwazi ukukhiqiza ama result emthandazweni wakho. Kodwa umuntu okhiqiza umthandazo umuntu othandazayo, umuntu ophila ngomthandazo, umuntu ophila emthandazweni. Funda siswami. Oh come on. Na yizwa lento bandla kaKristu. Oh Nkosi shesha. Oh Nkosi shesha. Sokoze kwehlelela. Shesha. Come on. Chapter 5 verse 17. No, qala ku verse 16 my brother. Mufuna umkhuleko wakho ube nama result ukuba awuthandazi unesono. Na yizwa lento le umkhuleko onesono awenzi lutho. Kodwa umkhuleko ongenasono uyenza. Uthini? Uthi vumani komunye izono zenu komunye nomunye. Ya ngoba izono zenziwa kanjani bazalwane? Ziyavunywa komunye nomunye. Ethi nakho ngifuna ukuthandaza lindo but angikwazi ukuthandaza nginalento. Ubona ibandla laqala lalinamandla emthandazweni. Ingoba lalithandaza linhliziyonye. So umuntu mayithandaza enhliziyoyonye ngeke ngawakhiqizi ama result. Makuthiwa la indaweni sinabakhuleki. So babona ndla bahlangana benza into kanje. Bezothandaza. Uzobona umthandazo uzokhiqiza ama result. Ngoba inhliziyo yabo isekufuneni okuthile kuNkulunkulu. Okay, vumani isono komunye ngomunye. Yes. Nikhulekelane ukuba nikhululekile. Uthi nikhulekelane
ukuthi nenziwe njani bazalwane liphulukiswe nayizwa ngoba kunokufa ongena ngesono nayizwa lento bazalwane kunokufa onjani bazalwane ongena ngani ngesono ingakho kuthiwa khulukelani ukuze nenziwe njani liphulukiswe ngamanye amagama yabo ukuthi ama-result okuphulukiswa khona ingufanele kucatethe ukuthi asikhuleki singakavumi lutho kodwa khonto efanele siyivume kuqala ukuze sinjani bazalwane sikhule mangikhulekela unhlaya nesifo sikwazi ukubaleka ngoba sesikhuleke sesinhliziyo yona inhliziyo yethu sinjani bazalwane si-clean singcwe okay qhubeka yabo uthi ke lo mkhuleko olungileyo unamandla kakhulu uqinile yabo once waba umkhuleki olungileyo umkhuleko wakho ubizwa ngomkhuleko oqinile yayi ubizwa ngomkhuleko onamandla okwazi ukunyakazisa lezayigodle khakini abangakwazi ukuyinyakazisa nayizwa le umkhuleko olungileyo onamandla oqinileyo ukwazi ukunqamula iziqalekiso ezahlulo baba nokhokho nomkhulu nomama bethu kodwa once wavuka isizukulwane esilungileyo siyakwazi ukunqamula lezo zinto ngoba umkhuleko olungile unamandla kakhulu ukuthi umkhuleko wakho ube namandla sisunani fanele ufike kulungeni ngomuke wafika nje kulungeni sinamandla uthanda la yizwa lento church asibe ngabantu abakhuleka belungile bere ngana uba ready kanjani ukuba umkhuleki onamandla umkhuleki oqinile ukuthi ufuna ukulunga qala ngoba awukwazi ukukhuleka into esolid ungenjani ungalungile yohle kwamadimoni uthi awathandazele ehlweni yini kukhuleka umuntu obona ngubane bethandazela amadimoni ekewula ethi nama ke ngizame lento abayinzayo kanti kufika umuntu eyingcolele ohamba eyiphumele endaweni zakhe akalungele ngayizwa lento le okay qhubeka Eliya wayengumuntu efana nathi. uEliya thiwani ke nangikhona wakhiqiza ama-result athile lithi bazalwane uEliya wayemuntu efana naye yabona mangifunda le ncwadi mangafika la fe ngimi imcheck uEliya kodwa lokhu lintshela ukuthi wayemuntu efana nathi ngibuka imangaliso azenzile bese ngiyayitshela bese lokhu lithi wayemuntu efana ngibuka izimo ezenza bese ngibuka mina bese ngibuka leli verse bese lokhu lithi verse wayemuntu efana naye man awuthole okuncane nje akwenza khona omncane wakwenza ngesi uthi wakhuleka nokukhuleka ukuba linjani bazalwane lingani yayizwa lento wakhuleka ukuthi bazalwane linjani lingani izulu lavele langani umuntu efana nathi eseshila umkhushula ukuthi kusasa liyana kodwa kwathi umuntu onjengathi wakhuleka nani owuzwani lethu wakhuleka nokukhuleka ngokhona ukukhuleka bese kuba nokukhuleka sithi ngamanye amagama wehla wayekujuleni ekhuleka nokukhuleka mayikhuleka nokukhuleka wathi imvula mayingani umkhushula seshila ukuthi yani nomuntu omkhulu but wakhuleka umuntu ofana nami nokukhuleka wathi ayingani iminyaka emithathu bayimisa le mvula iminyaka emingaki wathi ayingani because the prayer brings the results muke wakhuleka nje ukukhuleka kwakho uzowaletha ama-results okay qhubeka kancane futhi Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu lezinyanga eziyisithupha. yabo alinanga emhlabeni iminyaka emithathu kanye nezinyanga eziyisithupha yabona bazalwane 3.5 langa yabo isimangaliso eGhana langana bathi ababeplanile ukutshala bangakwazi ukutshala ngoba umprofessor emisile ukuthi mangani imvula bayemisela le mvula bayifuna kubonakala ukuthi bani phezulu koNkulunkulu abakhona
Nayizwa lento bazana. Khona ezinye izinto abaprofeti bami ngizungu esoke sizenze ngenxa ukuthi maposi sifuna yazi ukuthi bani. Khona izinto esisazozenza nje. Mina le getari ngibaleleni iminyaka embalwa. Khona izinto ezozendezela kule ntaba. Balekeni iminyaka nje emthathu lento khonto ezoyenza le ntaba le khonto ezoyenza ngoba kobe sekungena abaprofeti bangena i-5 ministry ifanele ivuke nyama manje ngoba laba abantu bayakwazi ukuphatha umhlaba kule catering le edlule wayikhuluma ngalabo abantu babundayo ukuthi laba bantu abawu5 bayakwazi ukuphatha umhlaba laba ababizwa nge5-4 bayakwazi ukuphatha umhlaba bowujike bowugoqe nayizwa lento le because sizoba abantu sifana nabo kodwa perform izinto abangazazi uke wathi kwabanye zonke lezi zibonakaliso zokulandela uma nikholwa ngami ngokhona ezinye izibonakaliso umfundisi esazozenza kuthiwa hayi usholo sebethwe ngoba so besinendawo efihlekile la ifuka siyothandaza khona betho mama lapha ekhaya bapheka imithi ngiyabonga right kanti no khonto ngiphehla ukhanda amarizati ngase ngayihlupha ungakayihluphe umthandazweni wakho umthandazo wakho ngekwenze lutho umoya wakho ungeke oh my god fanele uhluphe umphefumulo wakho ezebona uNkulunkulu uthi kulo mphefumulo walendoda khonto eyifunayo khona indaba ehlunga abade ngizwa la silungisa la etendeni ukuthi ayingisho la ngibona ukuthi lo mongenile la emabhusi masubambika lezincane ke manje omunye ke bebe okhuluma besina la wakhuluma into engathi angisaphawule kakusekhuluma into ephambili but kuzovuka abantu nayizwa lento kuzovuka abantu abanjani bazalwane abakhuleka awuqhubeka kancane ke bese lithi wabuye wakhuleka imvula yenze njani yani nomhlaba wenze njani wathela izithelo zawo ngiyabona ukuthi siyakwazi ukuthandaza umhlaba uwenze nje sifuna nayizwa lento bazalwane niyakwazi ukwenza njani umhlaba uwenze into oyifunayo lithi wathandaza nokuthandaza yabuya imvula yenze njani yana umhlaba wathela izithelo zawo soqedela phakame simele uyafuna umthandazo wakho ukhiqiza ama-results uyafuna umthandazo wakho ukugilela imhlola uyafuna umthandazo wakho unyakazisa ama-athari zongumpethu ngiyacela usondele ngapha usilide kulo mthandazo kule prayer come on mfethu usilide kulo mthandazo Elijah prayed mawufundele izingishi lithi he prayed earnestly lithi he prayed earnestly Lord waseyayena lomthandazo okuthiwa it's an earnest prayer difisa abazona namhlanje ke sikhuleke egameni likaJesu ukuthi Nkosi ngifundise ukuthandaza umphefumulo wami mawasane nomthandazo. Can we all pray bandla likaKristu yamamanele beshathali basaya ilamanele bekhotha bashata ilamanele beshathala basaya ele boshala mayakhothe boshala
Maleka mando satalama kumahasila mahasuta ela mahatoko sante ila mandele bekusante ila masataya ele kumahasata ila masikila mahasa ila kanduku satalama ila kasete kemendeleba ila katalapa kapa irakaka katukapa yeleketuka mandelepa parakatalapaka ila masatalamaye ila makapata ila masalabakate ila matalapakapa eleketelebekete urabakapapa payantalamakapa ila masekete pepe ila matalapapa ila matalamayente ila mama irakamantalama ela silamakapate silamakapata ela mandalama in our bellies. Let that prayers to overflow in our mind. Let prayer to be instilled. Melaka mayante milaka mamamanta iraka papayente urama mamamayanta ilama mama iraka marakato ulama mama isana mama mandelebe irama mama irakata la mayanta urama mama ilama satama ilamantea imitombo yomtandazo emoyeni wetu empefumulweni wetu ulama mama yaka ilama mama isana mama mandeleba prayer Shanamaka mandela baya Shanamaka padaya Uramashele kamande Ilamantalamaya Siyainumela namhlanje Siyambanga abathandazayo Siyayinumela namhlanje Ezabantwana bakho we shall be known as the people of prayer Uramakaseteya Isikati Singavumi Isikati Singvuma we shall pray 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 Kelamaya Lasha baptize us with a spirit of prayer Sipapadise Gomoya womtandazo Gomoya womusa Malakapayante Iramasanaye Let prayer arise from our bellies. Let prayer arise from our bellies. Ikamatala makani, ilamantala mata, urababababa yatama, elabababababa. Let it flow. Let it flow. Let it flow. Let it flow. Yes, let it flow. And the way they are let it flow. Kulamaya, let it pass, let it pass, let the spirit of prayer, oh God, give us satire, let it blow upon this place, let it blow, let it break forth, let it break forth, come on satire. Idone vibil umasinga mamaduma mtandazo ianamuwa mamshanze kalarosadea uramasanamaye ilamakapayantaalama uramamamamayanta uramamamamayanta uramamamamamamamama iramamamamamamama zakakalalalaga yala zenelebekusa Tanaya from the overflows of prayer from the overflows of prayer Salamaya Kumamamamamayata Ilamamamamama
Shalere Masa. Aya Sade. Hikamandela Makota. Awe Saya Sade. Kula Masataya. Kila Makoto Kosa. Kela Bakumandele Mak. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yeah. Hallelujah, yeah. Hallelujah, yeah. Hallelujah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Bakona kodwa abantu abayomeleledo. Hey, ay, ay, ay. Hey, nana, yeah. Shadede. Ulamane lamaya. Hey, shaya dea. Shana nana ye. Ha. Ha. Meni. Shale mane. Shade. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngicela mfundisi uqaphe uzosikhulekela egameni lika Jesu. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga wena omuhle kangaka. Siyabonga kuba kule ndawo uNkulunkulu oyingcwele. Ukusizwela wena unathi. Silingisa abasendulo uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sithi uNkulunkulu oyingcwele masisuka kuwe singathi siyaphi. Ngoba mazwi onke kuphila kuwe. Uphethe ukuphila kwethu ngathi isandleni sakho. Ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ngaphandle kwakho Moya Ngcwele. Ngaphandle komkhuleko siyakuphupha endleleni njengabanye. Kodwa masihleli kuwe na uhleli kithi. Izinto ezinkulu siyese endleleni siyese.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Ngiyacela sihlale bazalwane egameni likaJesu. Bantu beyinyuka intaba. Uba nalaba khuluma kubona na. Amen bangcwele. Sisesonke nje akafundisi engashumayeza engaperform ama miracles kodwa laba abafundisayo. Hey, amen bazalwane. Ngayize bangcwele uNkulunkulu esefuna kangaka engatholi umuntu obengama esikhaleni. Oh amen bazalwane. uNkulunkulu eseveze kangaka ukuthi kukhona into afuna ukuyenza entozi. Angazi ngizwa lento ikhona entizeni nami ukuthi ngiyigcizelele. uNkulunkulu kunento ayenzayo. Kungayizi ukuhamba nedlanzana elincane ukhona abantu abangaka uNkulunkulu akhulume kubona. Oh amen. Kodwa ke bazalwane ngiyacela ukuthi ngayimoshi lento. Oh amen. Si introducewa kwi concept yomthandazo. Amen. Kade sasikhonza kodwa manje si introduce kwi concept yomthandazo. Le uJesu athi indlu yakhe yokwaziwa ngayo. Oh amen. So kwazi ukuthi sindlu kaJesu uma sifunyanwa sithandaza. Singabantu abaphile emthandazweni. Kwake wathi umoya engcwele ungenzi lutho ngaphandle komthandazo. Ishabe uyashumayela, ngisho ngabe uyakhuluma kubantu. Neyikhulumela nje nibabili but make sure ukuthi ukukhuluma kwakho ungahlukaniseki nomthandazo. Ngishabe usha ijoke kodwa ungahlukaniseki nomthandazo. Ufinyelela la khona ukukhuluma komuntu nokushumayela komuntu ungahlukaniseki ngathi useyathandaza yini. Oh amen. Ngiyacela bafowethu samukele. Sake sayejozini ngelinye ilanga ezoshumayela egameni likaJesu. Kwavuka nje esebiza ngaphambili ukuthi usuka phesheya. Ngamla amazwi. Amen bazalwane. Khuluma nesiChina le ndoda. Siportuguese yasazi le ndoda. Ngamla amazwi ngomkhumbi njengoJesu noPaul madoda. Haleluya bazalwane. Umfowethu bazalwane simthanda kakhulu uNkulunkulu amsebenzisa ngendlela isimanga phakathi kwethu simbonile. Amen bazalwane. Nakuba sisentuza kungenxa yakhe ukuthi sazi yena. Amen bazalwane. Ngiyacela bafowethu ningilekelele samukele my big brother bazalwane umfowethu Nhlanze kwaMathonsi esisa enkonzweni yomnikelo egameni likaJesu. Simshayile izandla ezinkulu bazalwane. Ayibonge inkosi bazalwane. Yazi lesa speaker silapha phezulu asikhala gcina ngilungisela sona bafethu. Amen. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngiyabingelela kubafundisi bonke, umfundisi uQwabe, babondlanzi, engceke zenkosi zonke ekhona kule ndawo namhlanje ntambama ngiyabingelela. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi kuze ihlalo nje ezimbili angizukuthatha isikhathi sizonikela nje vele bazalwane. Sizonikela gcina nezihlalo ngapho. Ngezihlale esinye ngapha mfethu ngoba sisetendeni sizonikela ngendlela yasetendeni bazalwane. Yes, ngoba sisetendeni sonikela ngendlela yasetendeni egameni likaJesu. Hallelujah. Muzofunda iBhayibheli 2 Corinthians chapter number 9 verse number 6. Uthohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yebo lento leyo ukuthi unikele ngezikhathi zonke ungamnayo inkinga kufana nokuthi uyahlwanyela. Lento ukuthi uma udlulisa onakho noma upho nakho noma ubeko nakho kusho ukuthi uyahlwanyela la osukuhlwanyela khona. Ufana nomuntu ofaka imbewu emhlabathini. So ngiyafisa ke namhlanje ebusuku sizokwenza njalo kule ndawo bazalwane elithi iBhayibheli yilona lowo onikelayo njengalokho azikhethele khona ezinhlizweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Ngiyafisa basizonikela sinikela sithokoza egameni likaJesu. Amen. Sizonikela sithokoza. Hallelujah.
Haleluya tendeni. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Awu sanibonani emakosi, sanibonani. Hallelujah. Ayeye ntuza ayeye. Abazalwana ngizwa bengithi sisetendeni. Ayeye ntuza ayeye. Nawe bafu yabona nawe. Ayeye ntuza ayeye. Angakuzwa bafu lapho kwekibona, angakuzwa. Ayeye ntuza ayeye. Phezulu ngoJesu, phezulu. Phezulu. Ngiyafisa sizonikela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ozaziyo nje uthi uzalwa ngoMeyi, ozalwa ngoJanuary kuya kuJuni bezonikela ngapha. Ozazi uthi uzalwa ngoJuly kuya kuDisemba eze ngapha bazalwane bese sihlala phansi sinikele ngokuthokoza. Hallelujah. Sizonikela nje kanjalo nje bazalwane sisetendini. Hallelujah. Ufuna hlabelelo umhlabelelo uthi sibonga igazi lemvana. Sibonga igazi lemvana. Sibonga igazi lemvana. Sibonga igazi lemvana. Sesisindisi. Sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Sesisindisi. Oh sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi. Oh sibonga igazi lemvana. Sesisindisi. Oh sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Sesisindisi. Oh sibonga igazi lemvana. Sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Sibonga igazi. Oh sibonga igazi lemvana. Wenjabula abawuzwa ngathi sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Oh sibonga igazi lemvana. Oh shaya isandla sakho, oh shaya. Oh bazalwane ngibona. Oh shaya isandla sakho. Oh shaya isandla sakho. Akushisha. June. Baba
Bakacadwa